Awu Makhosi uhlongo wasenkandla owakuphi? Umakhosi uhlongo wakhona khona la eduze kwamasho. Wakamasho. Kwamasho kodwa ngokudabuka suka le amaphumulo. Emabomvini. Emabomvi. Yes, endaweni ekuthiwa isefaye emabomvini la sidabuka khona ke kamaphumulo. Oh ikuthi ngiyeza mangithi Makhosi uhlongo bathi wasenkandla siyamazi. Angazi noma basho wena noma basho omunye. Hayi. Basho mina Makhosi. Kahle wena ukuyisikela kwelinonile. Wasenkandla mina lo ufuna ukuyitrendisa manje? Cha, mina kuMakhosi wasenkandla ukuthi angijahile. Umakhosi noma uyinkosi yamajele noma uyini? Ne. Ngizwe phendula umbuzo uMakhosi noma uyinkosi yeyinyanga noma uyinkosi yamajele? Noma uyinkosi yamabhinqa? Hayi bakwethu. Hayi nganza kwethu hayi. Cha bakwethu yabona into engifike ngayibona ejele. Ngiyafika ngayibona enkantolo. Insizwa la bafowethu ngoba iseyincane nje uyoniwe yini noma ilawa abantu abanomona abashuthayo kodwa upona mla ngempela wenzeni kanti yini inkinga oyisho uzama ukuchaza ukuthini? Cha uyambona cha ukukiswa yini lana umfowala lami lensizwe seyincane la buka lesithombe ngisashutha siyadabukisa ukuthi khona insizwe ibhona incane kangaka elingavele nje umuntu avele nje abanjena nje engqono nje abenjena nje imali menza benjeni umuhle insizwe hayi lutho umbeka lo muntu yamuntu umbeka kanjani hawu uthi imubi nokufanele ngaphandle ngebail kodwa cha kusho lutho phela kusho lutho unelungelo ziyayikhasikala kuye manje ubona sebezohlala besensitive nje Akumina nje abahlule izwe anginasandla. Awu. Hey. Alright, studio namhlanje sinamakhosi uhlongwa inamba yase studio ithi 065933 7172 065933 7172 065933 7172 065933 7172 namhlanje sikhuluma ngendaba ejulile ngizwe indaba esikhuluma ngaso sikhuluma ngomehluko phakathi komuntu onemoya yegobongo nomuntu eneDlozi lokweyisa Khehlelezi neDlozi lemoya iDlozi legobongo neDlozi ukuthwasa ukuthwasa iDlozi lokuthwasa neDlozi lemoya yokuthwasa ongenwe imoya yobizo lwabadala lokwethwasa lena ukuqala imoya lo ufanele ukudla igobongo lomethwaso bese kubake imoya lena nje yomndeni nomndawo cha ukuthi akona ukuthi hayibe asibekene nje sithi ibhadla ngoba khona abanemoya yokweyisa mase phuza utshwala useyaqala uyayibhongisa cha bayidelele vele bakhona hayi mina ngiyakwazi ukudilana nabanjalo esontweni esonto ekhona iswasha ngizokufundisa sona umuntu mase eqale sephuzile ebesethi yena unabantu abadala ngiyazi iswasha kufanele usithathe usiphuthuma uyomzwa exolisa ethi hayi right anginalutho ngirayi kanti uyadlala wena ngoba nomuntu esithi masisesontweni isigidile la izayona ebona abantu bethi wait nayo sethi wait kuno wait wasenyameni kuno wait wasomoyeni uyadlala siyakwazi ukulandela sikuzwe ngoba impela mfowethu noma sihamba singena ezigodlweni zabantu kunabantu mfowethu abaqamba amanga bethi bayalapha beqamba amanga kanti ayikho lento yabo qamba amanga begebenga abantu imali zabo Makhosi siyakubingelela namhlanje studio usondeza imic nimsondezela imic nje kuyena isondele kuyena siyabingelela Makhosi sibingelele balaleli sibingelele ukuthi Khehlelezi sibingelele nyangenkulu edumhlaba wonke naphesheya kwezilandi siyabingela kakhulu niyaphila kodwa Makhosi siyaphila isifile right abantu wena njengokwazi bekwazi bakwazi ngobani abantu abangaziyo bangazi kakhulu ngomakhosi ushoba bangibiza ngomakhosi ushoba kodwa
ngidume ngayo futhi umakhosi uhlongo ngoba bangazi kanjalo futhi kodwa amakhosi ushoba mawungena lana mina kunento othola ukuthi umuntu mawungena uyayibongela ngizo njengami nje mangena ngiyindumandumane nawe mawungena mfowethu untombi samqoma ngoba simthanda zazingaphoqa umuntu yena sizothini mfowethu noma uphahla thini mayibiza abakubo thank you mengiphahla ke mina ngiphahla ke ngithi ibona ke abakhona le koshezi abakogidela siyabingelela bonke abakoshoba abakongcubo omkhulu ofuza felo mashiya amahla athatoshumayela bese ngithi shoba lenkonkoni yamusa ngisi uthi shoba lenkonkoni ngiyabuyela umyeni wakhe awu yindawo ziyamkhalela Makhola yena adlule khona engawala vula kathi ngena nje umuthi jiwe ha wena Kuma zakala Hayi shiwe istimela kuphathi hayi ngiyamsaba umfazi wesangoma ngoba uthi umvuthuza ngomuthi naye bekuvuthuza niyavuthuzana nje ngishaya into beyivika naye lapha Kodwa khona umaqela hey la Phambi noma ungahamba phambili uzokushaya naye Akulula mawe some kahle nawe nje abakho bayizangoma bangathi tabani besithi bathi wena kade bakuqeda wena ulutho ngizwe kade waqedwa ubona ulilexile ngizwe uqediwe wena wathi washawa ngamazi kaJesu thandazo njalo lapho ngibona makuthiwa sisela sizedini yathandazo usho kumakalilithi ukwalithi yazi ukulalela right wena umsebenzi uzokuphelela wena wena umsebenzi uzokuphelela wena ngizwe ukuthi ngidlisiwe mina bana ikhiyaza cinema ukuthi uzoyibuka phi cinema ngizwe kodwa mfowethu idliso likhona kuwe wena yindaba njalo makuthiwa kuyaphalaza endlini awufuna ukuphalaza mina ungena esifuthweni kuphela kodwa masithi siyaphalaza mina indaba yayokuphalaza njalo nje ngoba ngiphalaza kabili nansoke webo cha kodwa kulona idliso imithi ngikwazi ukukhuthala Makhosi siyacela la ukuthi usichazele ngale topic yethu yanamhlanje sifuna ukuzwa ukuthi umehluko la ngizwe awumbuze nje ukuthi asichazele kahle sifuna ukuyizwa lento ayibona Makhosi ukhuluma udaba olubalekile nolijulile abantu abaningi bagaxele lento inyanga eziningi zibaxhaphazile abantu athi bayifika umuntu uvele ethi hawu wena bayibona ukuthi unemadlana thatha indlala uyibeke epheke umuntu uthwasa umuntu ngorong yonke inyaka ekuyabonakala usangoma mathwayiza nje wesangoma esingena direction akazabona ngisho lodwa iphupho akazalapha umuntu oyeza lapha umuntu ushona nange nalequba nje so ke manje into eyenzakalayo Makhosi icacisa lento indaba yomuntu umehluko yini futhi kubonakala ngani umuntu maye nemoya yokuthwasa abe nesiphosa abadala nomuntu nje ofanele inyaka somndiki nomndawo wakhe lana Dr. Khehlelezi nawe ngizwe lana umuntu onemoya yamagobongo kusunga yena umuntu owuthwasa noma umuntu ozoba intwaso kahle lo muntu usofuneka anyakazisa nje imoya yakhe abantu abadala unyakazisa amandiki anyakazisa amandawe akhe okuyimoya amandiki imoya yamakhehla ukuthi amandawe imoya yogogo bese kuba nenono beyithunywa labo bantu basuke befuna ukuphakanyiswa nje kuphela umuntu adla igobongo lakhe bese igobongo lakhe lisixoxela lona ukuthi kahle lona liyapi uma gcina la liyagcina uma liqhubeka yilona igobongo elizixoxelayo ukuthi cha thina sesifuna ukuqhubeka manje ubona kanjani umuntu ufuna aqhubeke ubona ngawa amaphupho kuvela amaphupho mhlamba aphuphe amapayi aphuphe mhlambe izangoma aphuphe imiyeko lo muntu lo usofuneka aqhubeke entwaseni yakhe kodwa umuntu ofuneka adla amandiki namandawo udla amandiki namandawo nje bese leyibhodle idlozi lakhe bese kuyaphela kanti lana abantu abayizangoma bavamsileke ukuthi wangena nje wazodla indiki mhlamba wakwenzela indiki nendawo useyakuthwasisa idlozi lakho lingakaxoxi kuyenzeka yini Makhosi ukuthi umuntu ethi mayezodla let's say igobongo nigcine senithi nina kathwase lo muntu kuyenzeka
Dr. Khehlelezi lokho kusuke kubangwa bakhala ngevolume yakho bathi ukude kakhulu nemayi bathi ngikude kakhulu yeah kuyenzeka Dr. Khehlelezi ukuthi kube ukuthi idlozi lakhe liyasikhulumela lona idlozi la lo muntu liyasikhulumela yabona mina ngeke ngabe nayo incident enjalo ukuthi umuntu obayakade efike ezodla igobongo la iqhumela lona idlozi lakhe la khayiza labhonga bathi bona bayathwasa manje bona bebemlethe ngegobongo ngoba bembonile ukuthi akazukuvuma ayisukelene ekhaya liqhumela lona icegcekeni noma ufonelwe ngoba igobongo kuya ngokuthi umuntu umdlisela kuphi akuwona wonke umuntu odlisela igobongo kuphi esigodlweni umuntu kahle kahle igobongo ubekele ekhaya njengamanje ngicela ukubuza ngizwe ngicela ukubuza bafowethu kunomuntu osilalele uhlala kweflatini uhlala kwi-townhouse uhlala kwi-estate uyafisa ukudla igobongo kodwa manje uthi ngiyayisaba inkukhu ngiyakusaba ukuphalaza ngidla i-treatment kune medication engidlayo engangivumela ukuthi ngiphalaze nowadays senza njani ngoba baningi abantu abangavunyelwa udokotela umvalile ukuthi aphalaze but ngiyafisa ukudla igobongo ngiyalibalekela ngoba inkinga yami ilokuphalaza ongisaba ukuthi kuyosuka kuthiwa ngiphalaze ngenze njani lana Dr. Khehlelezi umuntu okuthiwa angaphalazi njengomuntu ode treatment umuntu ode treatment akaphalaziswa ngoba uma umphalazisa mhlambe kade lale edla iphilisi lelo philisi ekseni uyalikhipha ngale nkathi umphalazisa ngo3 useya defaulta ke kuphi emaphilisini akhe lo umuntu uthi mephahla igobongo akaliphalazi udla ingwebu uma engadlanga ingwebu uyaqhabula igobongo aliphuze bese yahamba yoligeza ngoba phela manje sesiphila esikhathini esiningi kunezifo alingena alifana nangezansi futhi yebo aphinde futhi athi ukulipotsha athi ukulipotsha yebo athi alichatha igobongo so kuyenzeka nalokho ake kuthiwa njengamanje umlungu lethe umuntu omhlophe naye neNdiya liyafuna ukuthi azodla igobongo kuvumelekile ukuthi abelungu namandiya bayidle leyona kuyadependa ke Dr. Khehlelezi ukuthi lowo muntu lowo imoya yakhe iphama kangakanani akekho umuntu olimitiwe ukuthi angalidli igobongo umuntu njengamanje usilalele usejele idlozi lakhe liloke limtshela ukuthi lifuna igobongo but usejele wenza njani ngiyabuza it's a question hey azothi uyashaya it's a question mina yabona ejele iyastiki hey yibe ngibuya ejele la into exasula ngendaba ejele yeah mawuphupha awuphuphu phakathi uphuphuthwabaza nje ngaphandle impilo imnandi emothi uyaphapha amancane ngikuphi la khona akwenzeki ukuthi uphuphu phakathi yabona futhi nala ngizwe ngikhuluma kahle ngoba ngikhuluma nomuntu osebenza kakhulu ejele ngisebenza kakhulu ejele wesivili eMedian B so ngiyazi kahle into engikhuluma ngayo kwenzeke mhlawumbe umuntu elethe kuma waiting trial njengomuntu osalinde ukuthi isigqobo sakhe mhlawumbe agwetshwe lo muntu amajele abekuvumela kuqala ukuthi abantu bafakelwe izinto zamakhambi lo muntu uyakwazi ukuthi ngaphakathi bayanyakazisa abafana bayanyakazisa lapha ngaphakathi uvumelekile ukuthi lidle ejele uyazi ukuthi ubeka iphutha libalekile uma ubulapha kwendabuko ukurecognizewe by constitution yaseNingizimu Afrika engani mawugula udinga i-grand pan udinga i-spring usejele fanele uyitholile nathi igobongo namakhambi thizeni ayingxenye ke yani na i-spring yakithi ngempela ngicabanga ukuthi yazi ngempela lento efanele ikithi ukuvulwa ngoba kuningi okuvinjwa kuthiwa ungangena ejele kanti kodwa umuntu mama uyakwazi ukusuka esibhedlela yini uma ngabe umuntu enenkinga yemoya esejele angakhishwa asiwe esigodlweni ayohlangana namaphoyisa lapho kuleso sigodlo leso kodwa uyakwazi ukuyolala esibhedlela singakubalekeli lokho ngizwe maybe i-question ade kufanele ngiqale ngayo lena because njengamanje sinomlaleli all over ukhumbule silalelwe abantu abaphesheya silalelwe abantu abaphila impilo yesilungu kakhulu there is a question esishilo kade kufanele siyibuze define the word igobongo definition of igobongo yini igobongo kahle kahle uma sikhuluma ngegobongo sikhuluma ngani uma sikhuluma ngegobongo nawe ngiyeza ku unamaqinasi uma sikhuluma ngegobongo sesikhuluma ngemoya yamandiki namandawe imoya yamandiki namandawe yilapho umuntu esuke engenwe imoya yamakhehla
ingakho kuthiwa amandiki amakhehla ingakho ngisho umuntu ommiselayo igobongo ummisela ngeqhude elibomvu okusho ukuthi amadoda lawo noma usumphothula kanjalo umphothula ngembuzi ebomvu yesilisa bese kuthi la amandawe igobongo leli logogo kuthiwa mndawushe ndawo igobongo logogo lo umbekela ngenkukhu lapha yempangele ngisho umphothula lo muntu umphothula lapha ngembuzi yesifazane ngoba abantu besimame labo bese kuba imoya yezithunywa imoya emihle imoya yamanzi imoya yezulu imoya yolwandle yonke leyo moya leyo uyayiphakamisa bese uyiphakamisa ngenkukhu emhlophe ngoba abantu abamhlophe laba abantu abaclean. Umbuzo wami uphinde ubuye la ngeke ngibone mfowethu ukuthwasa laba abantu othola ukuthi uzenza ophoqa ukuba umuntu wesilisa Khehlelezi ngesizulu esithi itabane. Idlozi liyakuvuma ungena ogogo kwesinye isikhathi baya complaina phela ukuthi babone labo bantu benjalo kuvumelekile yini lokho bathwasa kanjani labo bantu nabo bangenwa imoya awubangenwa imoya kodwa kuyenzeka ukuthi uma umfana wena ngifuna uphendule impela ingane mangabe ekhaya ibhizi yomfana lokhu idlala belethe amahleza lokhu belethe amahleza ufuna uqala lapho lokhu ikhuzu uthi nabo odlala lezinyamba okwakhe inkomo zodongo wena ngoba vele isuke isiqale isihlola sihlola umhlola manje ke lo mhlola ke loyo ifulanga mina amantombazane ekhaya yona izizwa nje intombazane lokho kufanele kulungise makwenzeke ngeno ke imoya ezalukazi ziyethulwa kuyizalukazi thiwe cha bangibingeleni bogogo nimgade kodwa ngiyenazi ukuthi nihleli kumntwana womfana ongumuntu wesilisa yabona amagobongo njengoba uMkhosi wachaza into ebaluleke kakhulu kahle unomuthi mina ngibatshela abantu ngithi mina akekho umuntu ofanele ungalidli igobongo igobongo umuntu omhlophe lona obizwa ukuthiwa inhlamba masoka yabona ngisho ibhungu leshela yabona lo njengoba luwela ekseni luthi luwela ekseni uthi ngoba kusuke kuhlangana umkhanya kude kuhlangene omhlonishwa lapha kuhlangene wonke amakhambi lawa yebo amakhambi lawa enze izinto leziye phambili ihlahla lezi ezinhle yabona yizona ihlahla lezo okufanele zisebenze lapho imuthi uyinhlamba masoka kodwa ngenxa yokuthi usebenza kakhulu usebenziswa kakhulu abantu abanemoya yobungoma yikho wazwabizwa ngamagobongo nalokuthi ke kubalekile ukuhlonipha ngani isoka ngisho inkabi mayizoyobulala abantu iyagonqa igonqa idla imithenzini igonqa izililawo izilingane izile yonke into ngoba uyamina uyoganga mina khona ke lana ke emagobongweni mawe udla umuthi omhlophe unyakazisa abakini laba bokuya egazini ababakini nabakanye nabasekhaya but manje kunalali bathi amanono ngangenwa amanono kusuke kunjani ke lapho lapho usuke ungenwe imoya yisithunywa mhlawumbe usuke amadlozi akho kwabantu abekholwa hawu ngiyabuza ngithi ngicela ukuphathela amafoni amafoni achazulayo amafoni achazulayo mina nginipheka ngembuzo ngifuna ukubona ukuthi uMakhosi uyasazi story sakhe nawe ngifuna ukubona ngithi nawe usangonyanyana hayi Makhosi okuzosalwa ngembuzo yankadini criminology yakho serious ngifuna ukuzwa lento ayikhuluma ngayo uyayazi sinabantu abayibiza ngenyanga kanti story sababasazi so ngifuna ukuyakhona lapho ngoba ngibuza on behalf of umlaleli ekhaya kukhona umuntu othi njengamanje mina ngangenwa amanono yini amanono siye kumanono siye kumandawo amanono ngoba bengibachaza nje ngizwe la Dr. Khehlelezi ukuthi lana imoya yezithunywa zokhuleka uyambona umuntu ongenwa amanono kakhulukazi umuntu ofuna ke nokufasting lo muntu uyafasta akahle sunyalamba uhamba intaba lo muntu uthandaza endaweni engenazo izindlu uyabona umuntu ofanele kumfaka emanzini lo muntu umfaka empophomeni umfaka ezibeni umfaka olwandle lo muntu ufuna kadla amanzi kakhulu ngoba ungena abantu abathandazayo kakhulu ake ngibuzeke ake kuthiwa uyofaka umuntu emanzini noma uyofaka uKhehlelezi uthola ukuthi unamandla ukudlula wena uyakwazi ukumtshela yini ukuthi Khehlelezi unamandla ukudlula mina ke wena ufake mina wena faka mina mkhulu uyabona ujikeleleke loyo sishentshe nje lathi sizangoma ihamba kancane nje sathi izinja sesangoma ezagijima zazo
bona ukuthi nginkanyeze ngaphezulu kwakhe vele ngumongameli umuntu ezokwembesa ezongigqilaza ngisho kufanele kube isinga ngishone kodwa akushoneki ngikhona manje idlozi lami lisebenza overtime manje ngenxa yabantu nje ubona lalela indaba izangoma lezi efike umuntu angakwazi ukuhlonipha isipho somuntu uyakhohlwa mina ngamtshela athi mina lalela wewe mfana hawu umuntu okujwayeza sasekhana sekukubi athi lalela uyazi ukuthi abafo bakazuma bona bonke abantu abongameli uyenzeka le abafo baka-Obama Obama bangenaphi lapha uyasizwa wena manje usubizwa Obama bangena ukuthi kuyenzeka uzale umuntu abemkhulu kunawe siyinga nkosi yami wayevele makhosi nawe nje ugomela kuna Rolls Royce unayo akanayo manje ke ukhonza inkomo phela yena noma ngakuna mhlawumbe ayifikele na-100 inkomo zakhe hayi ayunazo mana unawo lokuphithi ndobuweni inkomo zakho ukuze imoto nginazo futhi nenkomo mina no phela ngithi ngiyabuza ibaluleke kakhulu leyo nto leyo yabona leyo uthinta ingolo yeso imake kubalekile ngizwe kufanele into siyichaze singamislead abantu lento siyifanisa ngizwe nomzali ofika zala umntanakhe akhulele 9 months ongitshela ukuthi uma wakho nombaba wakho ngizwe angajika kuthakathe bekuzalile wakukhulisa usumdala wena usubona ngathi uyakuthakatha mbuzo oqonde kuweke ngizwe umzali wakhe angakuthakatha akufanele kube njalo ngiyabuza umzali wakhe angakuthakatha yini akufanele kube njalo kodwa ngakuthakatha uzama ukuthini udlala nolimi manje udlala ngolimi manje akufanele kube njalo kodwa ngoba uyena uNkulunkulu wakho kodwa kweminye imizi kuyenzeka khona abazali abasithutha yazi mina kuyena umuntu besheshe akholelwe ekutheni ekhona iloyo khona abazali abonakele nje onesiphiwo songayithandi into enhle awuminyaka thathe enganeni yakho lalela cala enhliziyweni khona ababe bezofuna ngisho umuthi ayithathe uthingagani ngoba lakhile inesi yasebenza ingena lo shekasi ekhaya hayi zero afuna ngisho umuthi okuyobula indoda yayo buka ngeke afuna ngisho umuthi athi mntanami uthathwe uNkulunkulu athi umyeni wakho onxese uthathwe uNkulunkulu kanti ngeke ayenzeki leyo nto isho bonakele khona abasala bonakele kakhulu la cha abona Dr. Khehlelezi ake sizuma nkosi simiyekeni lo president uneyistress ukuthi kusondela amavoti kuyavota manje ubuze umbuzo obaluleke kakhulu lana Dr. Khehlelezi ukuthi naku umuntu uzomfaka emanzini bese faka wena mina ngikholelwa ukuthi umuntu uma eze kuwena usofuna ukuzomsiza automatically idlozi lakho kufanele likwazi ukumengama lo muntu ngoba ngeke kulethwe umuntu ongekuzukwazi ukumengama at the same time wena njengomuntu owumelaphi kufanele ungabi nawo umona womuntu onedlozi ngoba uma uba nomona nedlozi lakhe lo muntu ngeke uzokwazi ukufukula imoya yakhe into ebaluleke kakhulu ke futhi Dr. Khehlelezi nawe ngizwe ukuthi umuntu ukwazi ukulalela idlozi lakhe ukuthi nangolutshwa lo muntu uyathwasa la ekhaya uvuka nebonakaliso lo muntu lilalele ukuthi idlozi lakhe lithini ebese ukwenza lento eshuwe idlozi lakhe ngoba the minute wena ungalilalela idlozi lomuntu ezothwasa likhuluma evuke nephupho automatically lo muntu lo idlozi lakhe liyadikibala ngikathi lidikibele usumthwase sohamba yedwa idlozi lakhe selihleli ngaphandle all right this is Vuma 103 ngiyabona abantu bahlubukile lapha bathi bahlutshulwa ukuthi why ungizwe ngimbuze nje guys ngicela ni understand i-radio understand nje i-radio sisemsakazweni la ngibuze imbuzo ijeja ngilifaka phansi impela ngifuna ukuzwa lethi iBhayibheli Exodus 20 hlonipha uyihlo nonyoko no bayakhulumela abalandeli bakho bathi ungizwe angimhloniphi cha angikhumbuli ngimthuka angikhumbuli ngenzani kodwa ngimpheka nje ngimbuzo njengamanje ake sizwe umbono wabalaleli singasuke etophicini ukuthi siphethe la ekuthenini igobongo imoya nokweyisa nje nalabathi banemoya bekhuluma bedelela 086 1010 300 086 1010 300 086 1010 300 umasabona
Khehlelezi nomkhulu nomakhosi lapha ku-studio. Baba siyakulalela. Yebo mkhulu, ukhulume noSenzo wakamfekayo iseGoli endanezempilakahle. Okwamanje ngiseGoli mkhulu. Hlala phezulu kodaba Khehle. Yebo mkhulu, mina mkhulu nje bengicela ukuthi mhlawumbe ngithinte kancane emoyeni mkhulu. Hayi ngeke baba sikho lapho namhlanje 086 10 10 300 086 10 10 300 086 10 10 300 bafowethu asikho namhlanje lapho silande umakhosi into emnandi ukuthi owesifazane namhlanje khona phakathi kwethu abantu besifazana bayiqhenye ngalokho bayiqhenye ngalokho lezi zinto ezithintayo zijule kakhulu mkhulu kahle hle zivalela ngabe singama topic ngesingazo zijule kakhulu lezi zinto lezi yeah zijule kakhulu futhi ngiyayithanda khona into endawanye nomakhosi ayithintile mfowethu lana leyo uyibuzile lena ukuthi umuntu onesiphiwo nawo noma ngaba nesiphiwo singakanani into ebalekile njoba idlozi lakho likwenze ukubona nangumakhosi ukuthi liyokhothama kuye nawe hlonipha futhi engisho umuntu mayabela ekhaya ngisho ngabe ufike wapaka unyanya vule moto mina ngiyisangoma esengenalo ngisho ihashi kodwa ngoba uzokhothama la imoya yakhe kumele mayikhothame noma bemkhulu kakhulu alright umbuzo wami uthi makhosi kuyenzeka yini ukuthi umuntu wesifazana afike kanti ungenwe idlozi lokuthanda abantu besilisa aphendukiwe hotela azophindela hotela ufikile umuntu wesifazane uzothwasa and mayizothwasa nanka lamakhehla siyavuka bese ethi umakhosi hayi miyekeni unedlozi lokungenwa abantu besilisa uthanda abafana lokufela mani ayikho iBhayibheli libhalelana kunencwadi ethanjwe kunazo zonke incwadi ibhalelana legama leli kanti makade lilukile asesihloniphisa kancane manje kuyenzeka ngempela kodwa obundindwa nanso unomoya ukuba unondindwa ngiyabonga lapho thank you very much silungisele ulimi lapha sesilungisile corrected right otherwise uthola email right idlozi lobundindwa likhona indlela kuyenzeka Dr. Khehlelezi nawe ngizwe ukuthi umuntu angenwe ngithi mina ngibabiza ngithi onombiliyani yabona uthola ukuthi imoto kankanyiso nombiliyani imoto kankanyiso ilayisha zona ilayisha yini imoto kankanyiso nombiliyani ngiyabhubeza kufanele siyinikele igama usubathini uzofona ububethe kubathi yangizwe xa ungazazi uzothetha ntoni suka kuyenzeka phela dokotela ukuthi umuntu angenwe ilawo bantu abadala angithi phela amadlozi kwabantu nabo ngaleza ikhathi uma kwabantu ngaleza ikhathi ngoba lo muntu esevuka la kwena uvuka ebeyilento akade afa eyona uyambona omunye uma umthola ukuthi umephuzile kuthiwa akabhuli mephuzile la ikhona ngiyakutshela awuchaze angikwazi uchaze leshima uchaze wena mkhulu mina ngiya interview manje uyisoka mkhulu oba awuchaze usoka baba oba uchaze usoka baba ngokwazi kwami ishima mkhulu angishima ngoba phela akuchazi makhosi asimiyekeni lo baba lo ngoba iyamhlula namhlanje uju akasimiyekeni ngizwe makhosi sichazela igodlo lobushimani umuntu ongene ishimani uyathwasa lo muntu hayi cha bandla wangena lobushimane umakhosi hayi uthwasa nkosi yami isishimane senkosi so abuzobonakala kanjani oDlozini ngithe phuma wena lapho ufuna umakhosi achaze uyabona lana Dr. Khehlelezi phela kuyenzeka izangoma ihlangane ziyogida abona ngathi hayi cha akasamisi nje nalo sisedlule hawu akasamisi noyedwa bese buye zothi kudlalwe ngaye yabona la Dr. Khehlelezi ingakho abantu bebekhotheme ngaphansi kwegodlo zethu thiwa siyabathwasisa abantu kufanele ukudla abakudlayo number 1 kunezinto abayidlayo kunezinto abangazidli
kunezinto lezi ezifana no cheese, ubisi, amayogurt, amakinati, lezo zinto abazidli. Gogo bengakabatsheli ukuthi isizathu sokuthi bangazidli lezo zinto yini. Isizathu sokuthi bangazidli lezo zinto ingoba sisuke sidambisa imizwa yabo ngoba basethongweni. So abangazidli izinto ezizokwenza ukuthi igazi lomuntu lithi ukushesha. Uhlakaniphile uMakhosi kodwa uyasazi story sakhe. Bengifuna ukuya lapho ukuthi ngoba phela mawuyithwasa into eziningi awuzidli and futhi akufanele uphathwe ngesandla soft sikuthola usubukuzalo nje. Come on, ubukuzalo lani uhleli ku sofa wabona izangoma manje zihleli ku sofa manje zirelaxile. iDlozi liyosebenza nini ugeze shawa amanzi ayashisa amanzi. So hayi ke abantu ngizwe wena mawuthwasa wawugeza ayi ngaqhazeka wathwasa aningi hey wathwasa akume Makhosi very traumatic experience. Ngizofika ngishaya imoto mina ngibheke kwenye indawo ngiyongqongqoza yofuna imali yakho yofuna imali yakho. Alright, 0861010 0861010 vuma sawubona. Yes mama kunjani? Hlala phezulu kombuzo mama. Bungani? Yeah. Buza mama. Okay. Ngimphendula dokotela. Yamphendula. Yes, igobongo kahle lidliwa inyanga. Lidlunga inyanga eyodwa ilelo gobongo. After inyanga kusose kuyeminye nje imthelela. Kuyenzeka abanye babadla so 3 months angisho ukuthi ku wrong nakho lokho. Kodwa nje igobongo ngenyanga eyodwa liyabhodla lelo gobongo lisuthi. Uyampothula lo muntu uphendule igobongo lakhe. Hey washaya Makhosi. Okunye ke mfuna uphendule lo mbuzo lento eshow Makhosi uyigcizelela. Isikhathi esiningi enza ukuthi kungabe khona isikhathi engathi sikalekile sokuthi igobongo ukuhlupheka kwabantu nendlala ngoba umuntu ufika imisi inkamba abese ngabe nawo amandla okuliphothula. Manje ke sengathi lokho elidlileke intambo fana la ukuthwasa intambo into engasami yini na indlala ukuxakekiwe neDlozi lakho noma usudlile la usudla inkamba lapho awusalisheni phela lo table zaman uthi ninginika amasentshana ngiyophothula siyabona. Kufana nakho ukuthwasa ngizwe mfoka mchunu ukuthi i-duration yokuthwasa ngeke umuntu untshethi uzohlala 2 years la ekhaya. Ukuhlala komuntu eDlozini kudeterminwa iDlozi lakhe. Ukuthi iDlozi lakhe selisuthi yini inkamba liyakutshela selisuthi inkamba iDlozi bese iDlozi uyaligodukisa. Abantu ke bayathanda ukuhlalisa abantu ezigodlweni zabo ngoba befuna ukubona bafuna ukubona phithizela la egcekeni bathi bayaphithizela namabhayo abomvu kuyaphithizela. Kudeterminwa iDlozi lakhe umuntu ukudedela umuntu bese kufanele aphuma ahambe. Abanye bathwasa 4 months Dosele yabonga mukhiphe lo muntu usefuneka lo muntu agoduke ungamhlalise ekhaya lakho ngoba cha uqinisile Makhosi la qinisile Makhosi lapha ikimishembe lento ngiyanxolisa ishembe wezomhlaba ikimishembe lento manje iguwele ayikho velele mhlanje uMakhosi yini wena izangoma njalo makufika inyanga noma isangoma uthanda namhlanje ngizwe hawu neme hayi ngakhubuka nje siyakhala yeah zona madlozi uyasho ukuthi wayidlela igobonga nawe waqeda lapha okunye phela ukuthi abantu ulanda igrosa lapho kunomyeni osebenza ngo-translate isithutha nkosi yami ngaso kade ehlupheka lapha bexabana usuku nosuku sethe lona mayedla igobongo uzokwehla ixuthi ilokhu ihlehlile nkosi yami ifobhayilana izothulula igrosa sejabulela lokho-ke selokhu njalo ugobela evuka lamafake amaphupho la ngoba wathi waqala nje iDlozi walijwayeza manga kuphinde kulunge alright ake sibone omunye vuma sabona
Okay, I guess sizwe le voice note. Yes, asibingelele hle number phambili South Africa ayogana hour on 103. Yes, akushuke studio. Ashu professor. Ngibingelele mfaka ngizwe uphula ubhantshi lapha umaqina. Ngibingelele nomakhosi, thokoza makhosi. Mina ngicela ukubuza la kumakhosi. Ngiphila ngokuthi ke njalo nje usuku nosuku ngivuka kunje kunegwebe elikhona ngithi sibathathe ekhaya. Ngathi before ngidle ngakhipha legwebe ngicela ukubuza nokuthi ke umuntu ke nje ogeza ngamanzi abandayo kuphela ungafuna ashisayo ngabe kufuna lona yini igobongo nendiki namandawo ngaba mapha amasayini abonakalayo kuyenzeka kuba khona yini into ebakhona eswini mo nendiki ngiyabonga tanga. Yes asibingelele hle namba. All right, nanku umbuzo makhosi. Yeah. Lana ngiyamuzwa uma ethi bakhona nama sign. Uyambona umuntu onamandiki namandawe. Kahle kahle umuntu onegobongo kuba khona owesifazane kakhulukazi. Owesifazane nje kakhulukazi umuntu namandiki namandawe. Kube khona into engathi iyanyakaza la esinyeni sakhe kube ngathi iyadikiza. Lo muntu ubona ama sign ukuthi unamandiki namandawo. Omunye uzomthola ukuthi uzophathwa ikhanda lize liphume ngamehlo. Omunye avuke ekhathele kube sengathi umqala wakhe la ngemuva ukhathele. Lo muntu asindwa amahlombe. Lo muntu definitely unamandiki namandawe lo muntu. Omunye umthola ukuthi uphathwa iqolo kakhulukazi kwabesilisa. Omunye uphathwa iqolo uthola ukuthi nakhona la ekubeni ubaba umthola ukuthi akasakhuthali kakhulu. Iyona imoya yamandiki namandawo. Omunye ezwe nje ingalo yakhe engathi ngathi ifuna ukuba ne stroke uhlangothi lakhe sakhuthalo sokugwaqwa ngamafu. Yebo ya lo muntu usuke nemoya yamandiki namandawo. Kanti umuntu oneDlozi yena umbona kanjani? Umbona ukuthi uyabhonga lo muntu, uyabhonga ubhodla njalo namaphupha akhe ke nje ayazisho. All right, I guess siyophuza amanzi nilungisa into zokubhala. Umakhosi uyasazi istory sakhe. Lungisa into yokubhala ke njengamanje siyabuya manje. Ngasimo sakho umfaka umthalane phansi lapha la holo mamkamanana wemthente lapha la madoda njengoba esho nje ethi ukhohliswa isibhamu semthethweni ngempela ke kudala ukhuzo. Wathi umtshengiseni uphethe leso sibhamu wazi uhlala uphethe isibhamu wazi uyodubula bani. Khona abahlala besindwa ibhamu uphethe bangazi bawudubula bani. Umqhumeni lapha. Wahlala phansi isibhamu njalo ngabe uyodubulana. Usuka Mathewa. Ngafica cula dala udabe itshole ngasenyweni ngasibhaleka phezulu suka. Khona ngamafona fona. Awu. Kanti umqhumeni yena bethi ke jiyo wabi. Ngithi khokozela sigogo sikagogo. Kwakumdlalo mfowethu babe ngayithathi personally. Shiphizana manje. Angisazazi ke shi. Insizwa siyasazi. Isikhathi 65 minutes before 5 o'clock. Sihlalo nomakhosi ohlonga la nongizwe. Ngiyacela bafowethu ningaphatheki kabi balandeli bakangizwe cha akilwe nabo ukuze irate bemnandi kufanele ngibuze wonke imibuzo yonke into izwe yonke into umntwana balandeli uyahlonishwa awusika Mathewa zikhala kuba nje ukhuluma chasi nami nginabo abalandeli nami ngo vice president ngiyinkosi yenyanga suka ngesithathile lesihlalo ngiyinkosi yenyanga ake ningayithathi personal ungabe sewuthi weyisinyanga zethu siyaxolisa ukuthi yakho inyanga siyazi ilapha nje ngagadla makhosi ngicela ukuthi uchaze yonke into ukuthi uma bekufuna njengamanje abantu bazokuthola kanjani chaza yonke into nje ungashiyi lutho ngoba abantu bafuna ukwazi ukuthi bazokuthola kuphi lana ke Dr. Khehlelezi ngitholakala mina inkinga manje uthi Dr. Khehle nguprofessor mina sengadlula sengadlula ku Dr. Lezi ngiyadimotha ngitholakala mina ngiyatholakala la inkundleni zokuxhumana ngiyatholakala futhi ekhaya lami likhona la ePhoenix la ngasePalmview. Before siye lapho uthe uyatholakala enkundleni zokuxhumana which means udlule uhighlighter uyabahalisela abantu bakuthola kanjani enkundleni zokuxhumana? Okay la ngiyatholakala enambeni yami la asime eqala enambeni yes enkundleni zokuxhumana lezokhuluma ngazo uthe sebefuna ukwazi ikuphi la utholakala khona. Ngiyatholakala ku WhatsApp ngiyatholakala futhi na ku Facebook. Okay asiqale la ku Facebook ke manje. Ya ngiyatholakala la ku Facebook nje uphindile hlongwa nje
Phindile Hlongwa. Mose China nje ngizomthola khona lapha ku Facebook. Phindile Hlongwa. Right, asiye enambeni. Enambeni ngitholakala nje enambeni 072 072 760 760 63 63 26 072 760 63 26. Okay, right. Enye futhi mawunayo? No, iyona phela inamba engisebenzisa. Oh, which means asiphinde kokugcina 072 760 63 26. Yes, Makhosi Hlongwa othi osendaweni yase Phoenix laphana ozomthola ku Facebook uthi Phindile Hlongwa noma umthole enambeni ethi 072 760 6326. Inamba lapha ozomthola kuyona. Usebenza nini nanini Makhosi? Ngisebenza zonke izinsuku esigodlweni ngingavalike mina kodwa ebusuku angisebenzi ebusuku kodwa njengabo lapha ePhoenix ngalesa simo kunjani ngale ngicela ukubuza nje Makhosi umbuzo othe Khehlelezi obheka eceleni ngiyacela ngoba abantu ngiyazi it's the last question ngizwe it's the last question kuyenzeka yini ukuthi uMakhosi wesifazane ufike iclient lithi engaze ngakuthanda Makhosi ngiyafisa ukuyokulobola noma ngakaze ke ngibhekane asikhulumeni iqiniso manje ulalele phela umyeni wakhe manje anginandaba angisabuzeli yena sengibuzela nabanye ukhumbula ukuthi ummeli uthandana nabanye abameli enkantolo ngithi uthisha uthandana nabanye othisha inesi kanjalo isela nale osematshwaleni nayo bathola otshwaleni abanye ngithi ngifuna ukwazi ukuthi izinyanga zijola nobani. Ngicela ukubuza lo mbuzo nje. Izinyanga zijola nobani? Expect ukuthi zijole nobani? Yabona ake sibeka nje Dr. Ubuza khona phela nawe kwenzeka ubona nathi iclient la uthi wow. So shone iphikile lapho. Okay, siyawubuza lo mbuzo. Lana Dr. Khehlelezi professor. Yeah. Lana kuyenzeka ukuthi yabona ngithi mina umuntu onemoya oneDlozi iDlozi like limkhethela omunye umuntu onemoya isikhathi esiningi akuvamile ukuthi umuntu onemimoya angashadi noma angathandani nomuntu onemoya kwabili so mayifike ezosizwa kuyenzeka ukuthi uthandane naye uyamtshela umuntu ukuthi nje ngeke okwamanje thina siyasebenza siyasebenza kodwa hayi uyabaleka busukubaleka one question kurongo yini ukuthi isangoma sithandane neclient kurongo ukuthi inyanga ithandane neclient mina ngokwami a very interesting question. It's an interesting question. It is ngithi mina kurongi ngoba uyambona lo muntu abana ngisho nodokotela ufuna isifuba sakhe sonke akutshele sona uzomlapha kanjani lo muntu uma akekuthiwa seniqedile ukulaphana bayakwenza kodwa ulijwayeza abanyana iDlozi lakho ngoba enye into lana ibalekile environment uthi mhlanganephi kuma ngabe nje uyavumela lo nto le iDlozi lakho uzowajwayela lawo manyala wena uzogcina nje sekuyise eshaweni this why abantu chicken house phela kuamanyala mawukuthi uzokushela lo ushele lo amanyala lutho ukushuthi naye lo ubevele ngeclient na ubevele zeyinaye ukukhangela sizobona nabafowethu siyobona ngomsombuluko ithanda ngothando likalapho nesale kahle uphile bamkilithi SMS the word mzothu 3301 3 zakhala nje kusenjalo nje sinithanda ngothando likalapho siyakhala siyabonga